Uyabona umuntu wesilisa uyaba uNkulunkulu kumuntu wesifazane wakhe. Umuntu wesifazane uyaba ingilosi enkulu endodeni yakhe. Umuntu wesifazane bengabe ethandaza ecela kuNkulunkulu. Umuntu wokuqala okumele akusolvele into oyicelayo indoda yakho. Umuntu wesilisa mayethandaza ecela uNkulunkulu. Umuntu okumele akuthandazele, akukhulekele, abophe ibhande, akufisele okuhle unkosikazi wakho. Ngokomthetho bengakungishe emakhaya. Mangabe indoda ishisa impepho, kufanele omama bahlale lapha phansi kwendlu. Babe moya munye ngenhliziyo bafise ukuthi lento ecelwa emsamo idalwa zalekhaya nedalwa zomakoti nedalwa zomama bafika nazo bezogana aziyenze yenzeke leyonto. Ingakho impepho mawuzoyishisa endlini yokushisela impepho uze ungamfaki umuntu ongamthembi. Uze ungamfaki umuntu ophambana nawe la uzokhuluma khona nezidalwa ngoba uzothucela wena yena ngenhliziyo abe against lento ecelayo kanti nisendlini engcwele. Lokho kukodwa kusho ukuthi nizoba nezingqinamba kulezi zinto enizifunayo. Noma usekamelweni khonto engangayifundisa la ngathi isigodlo esidlula zonke izigodlo ikamelo. Ngaze ngenza isibonelo ngathi why kuyikamelo? Ingoba ikamelo ila ulala khona. Ikamelo ila uzothi sewulele kufika abantu bakini bezokhuluma nawe. Indawo ke okwazi ukukhuluma kuyona nabantu bakini isigodlo, and isigodlo bazokuficulela ekamelweni bakhulume nawe ekamelweni uze usho uthi ngiphupha uma, ngiphupha ubaba, ngiphupha umkhulu, ngiphupha ugogo ngoba ufike ekamelweni. Ngokuthi abantu bakini bafikele ekamelweni isho ukuthini lento? Ungavume ekamelweni kungene noma ubani noma ikanjani ngoba indawo ekwazi ukufikela abantu bakini. Ungavumi noma ubani ozokubangisa umsindo bese ngiyawubanga umsindo ekamelweni ngoba ukubanga umsindo ekamelweni niba ngendaweni wrong esigodlweni ni blocka labantu bakini ekumele bazokhuluma nani impumelelo bazovele bangakhulumi nani. Bazovele bangakhulumi nani. Once abantu bakini baqala bangakhuluma nawe isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi kunemimoya elwayo esebayiblockile. Sekuzokwenzakalani kuwena? Sewuzophupha amaphupha amambi, sewuzogcindezeleka, awusezoba nayo direction, sewuzoba nezinkinga ngoba izidalwa zakho seziblockekile azisakwazi ukungena ngoba indawo engabe nokuthula ikamelo sekuyindawo okuliwela kuyona. Noma zithi ziyasondela zifica kunempi, zifica umsindo, zifice ife elimnyama. Mangabe kunomsindo ekamelweni noma ungabambisani kahle noma mfethu umuntu wakho senixabane naze na divorce kodwa lelo kamelo bese liyindawo yomsindo, indawo yempi, kuzokwenzakalani? Uzoba namaphupha amaphi, uzozwa izinto ebusuku ngathi khona umuntu ohambayo ozala, uzwe kungqongqoza abantu, uze izigila ubone ngathi nangu umuntu uyangena. Ingoba le ndawo ayisekho ngcwele for izidalwa zakho, seyidethi for izilwane ezikuvalayo nezilwa nawe. Ngazi bafethu noma niyangizwa yini lapho nikhona. Bafethu kwesinye isikhathi amaphutha owenza ngokuthi ushoda ngolwazi agcine ekuvimbela kwinqubeko empilweni. Ngecela mfethu ungalwi inanoma yini, inanoma ikanjani empilweni. Phokophela uyaphambili empilweni mfethu, phokophela ukuphumelela bese izitha zakho uzishaye uzibhubhise ngesuccess.
ayikho into ekwazi ukubulala umuntu oyisitha njengokuthi akwenze konke ethi uyakuvala kodwa wena bese uyaphumelela bese uyageza unuka kamnandi uma umuntu wesifazane noma ungangaba nayo imali ezinwele ikhanda lakho libe nithi bese unuka kamnandi bese uqoqa uyafaneleka noma into zakho zingashipa leyo nto leyo isho ukuthi zizwe once waqala wazizwa namandla uhamba nawo ayakuzwa once waqala wazizwa nokunqoba futhi kuyakuzwa waqala wazizwa you become positive. Ngiyanithanda bafowethu nginifisela konke okuhle ziphelile izinsuku so besinqoba ngezinga eliphezulu siza straight e44 Rocky Ridge this coming weekend 4 July. Ngibonge nje kubantu esebeqinisekisile babhukhela abantu baverify abantu ku showcase bayeza nihambe kahle ngishe endleleni ngizolokhu ngibenza labo live laba ukuqinisekisa ukuthi nami ngilonke ninikeza imfundo ukuze lani nifundise abaseduze kwenu ngempilo nange spirituality. Izitha mfowethu vele noma unganamandla angakanani kumele zivuke ukuze uyinqobe. Ngenkathi uyinqobe izitha kusho ukuthi unawo lamandla. That is why even nomongose babe challengeka baze baphonsa induku ngokomyalelo even no Jesu Christ babe izitha kumele zibe khona zizame amandla akho anyuka kakhulu beke wayinqoba izitha. Ungathi mawubona isitha bese uyanqoba bese uyakhala wena mawubona isitha thandazela ukuthi sinqobe ukuze kunyuka amandla. Ziningi indlela zokunqoba kodwa elula ileyo kwehlusa umoya bese uyeka iphawu ukuthi kulwele ungajahi ukuyilwela wena ngoba mawuyilela wena bazokumanipulate ngento oyishilo nangento oyenzile kodwa mawuthula amandla yaphakama akulwele. Namba yami 0798130260. Nginithanda ukubhubha bafowethu nginithanda ukubhubha. Umuntu wesifazane nomuntu wesilisa khona umehluko khona kwivideo elandelayo engizoyenza kusasa njengoba kusasa kuzobe kulesibili ivideo engizoyenza kusasa ngifuna ukunikeza lo mehluko womuntu wesilisa nomuntu wesifazane. King Bhaka mhla ka30 kuzohamba kanjani indaba zokumasha khulilekani kule game uyabona mfowethu into esuke isilindelwe obeka igazi phansi into abayingozi into eyenzeka ungalindele ngisho ungabona imoto kwi oncoming traffic masuyibonile ukuthi nange la muntu ebhede eyabe isajene wrong ngiyasakushayisa imoto ezokushayisa ilo ngayibonanga. Uhulumeni akabahloniphe abantu akabalalela abantu ba South Africa. Uhulumeni angafuni ukulwisana nabantu base South Africa efuna ukuprove ipoint ukuthi unamandla ngoba ngelinye ilanga induku yoshaya uhulumeni iyomshaya engayibonanga iqhamukipi le ayibonile vele akho monakalo okuthiwa uzokwenzeka omngakho akho monakalo kodwa induku yomshaya uhulumeni iyomshaya engayilindele abantu laba izwe labo leli abantu laba uhulumeni izwe labo. And ukhumbule the moment abantu kungazi ukuthi bayacomply behlisa umoya kodwa inhliziyo zisha ukuthi nakho uhulumeni ngabuya supporta nango uhulumeni ebukeke ngathi ulwa nathi. Uhulumeni ngithi mina abantu laba ukuthi abantu laba niyazi niyokubona nini abantu laba izwe labo bayalazisa niyokubona mangathiwa nithinta uGeneral Mkhwanasi no Dumsani Khumalo thiwe lawo abantu nithi niyabathinta ngoba sebebonile abantu ukuthi ikhona iraf edlaliswa uMkhwanazi ikhona iraf edlaliswa uKhumalo. Uyabona into eqhamuka lapho ngeke izimemezelo kuyovela duma izulu lebenyezelwayo kuthiwe kuzoba nje hayi sangiwandukule shimoto emgwaqweni mayizokushayisa hayi kushayisa masubonile lo muntu ngimlandela uDakiwe hayi imoto ezokushayisa baba uzwa ukuthi ba
Ngisho emdlalweni kudlalwa induku bayazi abasemakhaya. Ubona selopho uthi yangishaya lenyoni. Phaphayini.